Baba wetu osezulwini sitema wena
ngicela uzongithathela leya keyboard Oh Jesus. noma vela icishe Hallelujah. ngoba isikhathi sami sesiphelile. Yes, Lord. Akukho kunye. Sure. Ushenge Sokalisa Bishop siyakubingelela ithimba lonke osebenza kanye nalo i-worship team abashayi bogubhu ama-ushers onke abathwebulayo bese kuba izinceke zikaNkuluNkulu zonke ezikhona onyawonhle kanye nomama abafundisi egameni likaJesu ngicela ukubingelela ibandla lingathi amen. Senigide kangaka abafuthu seningaze nincisha into eshiphe kanje amen. Ngiyabona ukuthi impela ayengathi idatha lika amen liphele nokugida. Siyabonga mfundisi uMtambo, siyabonga mfundisi uMthembu, siyabonga mfundisi uButhelezi. Wow, what a powerful service. uNkulunkulu asilungisele yona. Hallelujah. Uhlatshiwe nowethu umkhosi wePhasika. Devil is a liar. Ufike unje uzobuyela emuva ongokunye. Sibonga kakhulu baba umfundisi uTembe ngokusamukela. Angizu kuya ke kude bathandekayo ngicela ukuvele sihlale endabeni ngoba manje ke idatha lami lokukhuluma niliqede ngokucula ngizohlala phansi. Incwadi kaMark chapter 15 ngicela nami ukungenza okuhlukile vele ngicele lo osifundelayo brother Chawo ngibona ngathi sebekuboleke neBhayibheli ke uyabona ukuthi ke bakuzamile kwashintsha ngempela. Luka chapter 15 verse number 33 ngicela ume lapha ya ku 36. Hallelujah. Verse number 33. Sekufikile ihora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke. Yebo. Kwaze kwaba ihora lesishagalolunye. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Eloi Eloi lama sabachthani okungukuthi ngokunyushwa Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi bheka ubiza uEliya. Wayesegijima omunye wagcwalisa ilula ngovinika walichoma emhlangeni wamphuzisa wathi yekani sibone uma uEliya eza ukumehlisa. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi lawo sonke singathi amen. Amazwi la kaJesu owakhuluma usesiphambanweni. Amazwi angekho lula ajulile kakhulu. Sizobheka nje ukujula kwawo bese sibheka okubili ebese sithandaza. Ikuphi esizokubheka? Sibheka ubunzima uJesu ayebhekene nabo. Bese sibheka umthwalo uJesu ayewuthwele aze akhulume lamazwi. Ngoba siyazi ukuthi uma umuntu kukhona into ayithwele kuba namagama awashoyo. Kwesinye isikhathi uthi ngicela komunye ungiphathise ngoba into engiyiphethe iyasinda. Omunye athi lento ngoba iyasinda kungcono ngivele ngiyishiye ngiqhubeke nohambo lwami ngiyeke lento ngoba iyasinda. Now uJesu ukhuluma lamazwi usesiphambanweni. Siyakhumbula ukuthi
uJesu ubese siphambanweni elengakhona for 6 hours, and uma ewakhuluma lamazwi ukhuluma ngesikhathi sekuqale ubumnyama. Lithi iBhayibheli ngehola lesishiyaga lolunye kwaba mnyama, kusho ukuthi kwaba kwaku12 kuya ku3 kwaba mnyama. So wonke umuntu owayesekhaya wayezwa ukuthi sehlelwe yini emhlabeni, ngoba siyazi ukuthi kusemini kodwa manje sibona sekumnyama. Khumbula ukuthi umprofeti uAmose ku chapter 8 verse number 9 wayeprofetile ukuthi uma ekhuluma ngabaholi noma ekhuluma ngabahwebisi abangathembekile, ethi ke bheka ezweni kusho uNkulunkulu ngiyakwehlisela ubumnyama phezulu kwezwe lonke. Khumbula ukuthi kuba mnyama nje uJesu akakakhulumi. Bese sibuya kancane siya kuGenesis, siyakhumbula ukuthi umhlaba usudaliwe, wadalwa, wathi uNkulunkulu konke akudalile wathi kuhle. Kodwa sithola ukuthi kwake kwaba khona isikhathi sokuba mnyama. Ngesikhathi kuba mnyama, ubumnyama balinda izwi likaNkulunkulu aze akhulume athi akube khona ukukhanya. Now ke uma uNkulunkulu ekhuluma ethi akube khona ukukhanya, lithi iBhayibheli yebo kwaba njalo kwase kuyakhanya. Kusho ukuthi abalicwane ngayo iBhayibheli ke bathi uNkulunkulu khuluma nje wayekade ewudalile umhlaba kukuhle konke, kodwa kwase kufika ke isono, kwafika umuntu owonayo, kwafika isitha, safike sona lokhu uNkulunkulu akudalile kwaba kuhle. Into esafike sona ngayo kunye safike senza kwaba mnyama, ngoba uma kufika isono empilweni yomuntu senza kube mnyama empilweni. Ingakho Paul mebhala uthi ke abanye badukile ezingqondweni zabo, bathunjiwe ngoba ukukhanya akakafiki kubo. Kodwa uthi ke sishumayela uKristu uJesu ongamandla kaNkulunkulu ongukukhanya. Ingakho uJohane efakaza ngaye umebhala ethi eqaleni wayekhona ulizwi ekuNkulunkulu enguNkulunkulu, bese ethi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngehora lika-12 lika-9 sekumnyama, lalilinde ukuthi uJesu azakhulume. Ingani yena wazifakazela wathi mina ngikukukhanya. Ubumnyama obufikile kufike kuqala, kodwa makungakayiqedi impilo yakho ngithi usazokhuluma, ngoba uma wakhuluma lamazwi uJesu siyakhumbula ukuthi wakhuluma ngayizolo kade ehleli nabafundi bakhe edla iphasika. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi la ukuthi baphume khona baye entabeni bayothandaza. Uke wayithinta umfundisi uMntambo wathi ngesikhathi ethandaza kwasuka ingelosi yeza kuye, ayenzanga into eningi, ayithandazanga naye, kodwa yavele yamqinisa ngoba yayizwa, wayeseza uJesu ukuthi now I'm losing power. Wayeseza uJesu ukuthi I am losing power. Izulu selibona ukuthi nasi sethenjwa manje, sesiluza amandla. Yafika ingelosi yathi sengikhona, yaletha amandla, yafika yamqinisa, wathandaza amazwi sephelile elokhathi baba lesi sitsha sidlule, kungenzeke yami intando kodwa makwenzeke yakho, ngoba mayisekhulumile kuyenzeka, mayisekhulumile kuyenzeka. Siyakhumbula ukuthi uma iOld Testament nayiseyivala, yavala kwaba khona isikhathi sokuthula kaNkulunkulu, lesi sibizwa ngokuthiwa i-Dark Ages. Kuzoqala iTestament elisha, nalo futhi uma kuphela 400 years uNkulunkulu bishop ethule, kodwa babe khona abantu ababephila, babe khona abantu abebemazi uNkulunkulu, ngenxa yokuthi umhlaba wawusitshekelwe isono.
kanti kuzawufika uJesu afike lesiphambanweni. Ingakho mefikela kubantu abamamukelanga. Lithi iBhayibheli uJohn chapter 1 verse number 12 wezwa kwabakhe ekhuluma ngamaJuda kodwa amaJuda wamukelanga kodwa bonke abamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma eza emhlabeni kwangathi kuzosusa ihlazo lesono phezulu komuntu kwadingeka ukuthi aqala lembathe kuqala ngoba ukuze izulu lizobona ukuthi isona sekho phezulu kwabantu kodwa sesiphezulu kwendodana yakhe. Ingakho mayisesiphambanweni esekhuluma kumnyama ezweni wazwakala ethi Eloi, wathi Eloi, wathi Eloi lama sabachthani, wathi Nkulunkulu wami ungishiyela. Siyakhumbula ukuthi ukhotha amazwi akakhulunywa uDavide kumaHubo 22 naye wayiprofeta ukuthi hayibo kunomuntu ozozalwa igama lakhe uJesu Kristu uyena oyosusa izono zehlabathi. Mayefika esesiphambanweni wathi Eloi lama sabachthani, bokungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyela. Ngoba uJesu waphila ewumuntu waphinde waphila ewuNkulunkulu wathatha ingcenye yethu ukunokuthi akhethe ukuya kuNkulunkulu wavele wakhetha thina wambathi ihlazo lethu wathi ngiyamazi uBaba makake ngafika naye nesono ngeke azangqoshe make ngoba into engizoyilanda izolanda laba bantu athi uJohani yebo nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe asisaphile sonweni. uJesu wakhuluma asisaphile sonweni. uJesu wasikhulula ungafele esonweni sakho. uJesu wakhulula ungafele emanyaleni nakho. uJesu wakhulula ungafele ezonweni zakho. uJesu wakhuluma esiphambanweni engayikhulumeli yena kodwa ekhulumela thina ngoba wayengenacala kodwa amacala ethu embathiswa yena. Wathi uThixo membheka wabona isono wayisehamba. Bamba nginomntwana womfana mangiphuma njalo uyangibuza ukuthi baba uyapi ngoba uyathanda ukuthi la ngiyakhona naye abe khona. Njalo njengoba sikhuluma nje ukhona la phakathi kwethu ekseni thema ngiphuma wathi baba uyapi wathi ngenkonzo wathi ngihamba nawe ngathi lento siyoyenza wena ngeke ukwazi ukuyisebenza lo wathi ngihamba nawe. Kwasho ukuthi ngoba ngubaba wakhe angikwazi ukuthi mfana wamsala ngoba la uyakhona la engiyakhona nawe uzoba khona. Ubaba akamshiyi kodwa ithina sashiyiwe. Ubaba akamshiyanga uJesu kodwa emhlabeni wonke njengoba kwakumnyama uNkulunkulu wayeshiya umhlaba kodwa ngoJesu sabuyiselwa. Wayivula indlela sabonakala siya kuye ngoba sevula indlela sonke siyangena. Lithi iBhayibheli kwazwakala ethempelini isiqengo sethempeli sidabuka phakathi. Ababengaphandle babonakala bengena ngaphakathi. Ababengaphakathi bavele babaleka baphuma baya ngaphandle. Ivuliwe indlela sesiyangena. Ungabusabuka izono zakho. Ungawusabuka ukuthi uSathane wenzeni izono. Devil is a liar. Ihlazo lisusiwe.
devil is a liar. Ihlazo lisusiwe. Uthe uyizaya wabethatha ubuhlungu bethu ngemivimbo yakhe saphiliswa. Hayi sizothandaza. Asingabuki izinto esizenza izolo. Kanti umsebenzi ophelele usewafezwa. Ingani indlela seyavulwa abafowethu. Indlela seyavulwa abafowethu. Akunandaba ukuthi wenzeni. Uthi bonke abezayo kimi angibalahleli ngaphandle. Sizothi mntaka baba ngephasika nawe ngena. Tshela useduze kwakho uthi nawe ngena. Nawe ngena. Nawe ngena. Nawe ngena. Ivuliwe. Ivuliwe. Eqeda lawo mazwi kwavele kwakhanya. Kwakhanya. Kukhanya nje umsebenzi akawuqedi ngoba usazokhuluma futhi. Ababekhona bedidekile babengazi, because sometimes when you speak you confuse your enemy. Uyazi ukuthi ama bodyguard akho izitha zakho. Kunabantu abakuthresayo ukuthi njengamanje ukuphi, njengamanje wenzani. Uzothi mawubuyela ekhaya bathe kade yokwenzani lo. Hayi mawubuyela emthandazweni bathi usathandaza namanje. Ingani lo mthandazo wakho awusebenzeli. Ngizokutshela kodwa namhlanje ukuthi keep on coming to Jesus. Ngoba indlela isavuliwe. Ungabe usabuka ihlazo lakho. Ngoba ihlazo lakho lasuswa emnqamlezweni. Lithi iBhayibheli before akhulume kunamagama avela lapha elithi wakhala. Kuwo wonke akazaza emayisathi baba bathethelela akakhalanga. Methi baba bheka na indodana akakhala. Kodwa mayisefika kulomzuzu hawu Jesu inganoyiswe kubapriest abakhulu, wanikelwa kubantu bakushaya wangakhala, wayiswa kubantu bakukhahlela wangakhala, wayiswa kubantu bakubeka icala bathi unecala ungenalo uPilato ngoba engebona icala wahlamba izandla zakhe wakunikela kuwa amaJuda abaFarisi nabapriest abakhulu. Wathi angibona icala kulomuntu nasemlandweni wabendulo. Mangithi ngiyabheka kumafayila akekho umuntu owake waba naleli icala lokuthi uyibize ngoNkulunkulu ufanele ukubulawa. Wathi yenzani nina ngokomthetho wenu. Wasondela umkakhe wathi uyambonisa kwasho ukuthi le ndoda iscrowd isinkulu kakhulu yayi overpower. Wathi no ngisusa icala mina kimi ngiyageza, okusho ukuthi njengoba ngisusa icala kimi uthi angitholi icala kulomuntu. Bavele bamemeza kakhulu bathi igazi lakhe liyakuba phezulu kwabantwana bethu. Into esizoyenza ukumbulala kodwa noma icala lingasabhalwa emabhukwini akho kodwa asezwayo. Icala lika Jesu alibhalwanga emabhukwini aseRome ngoba kwakungafanele kube khona umlando othi kwako kwabakhona indoda okuthiwa igama layo uJesu yenza icala kwavela kuma record athi lo muntu wenza icala. uPilato wathi angizubhala lutho emabhukwini amacala ngoba vele akalacala. Wakonfirm abasemhlabeni, wakonfirm abasezulwini ngoba nendoda eyeza kuye iphethe umkhonto yathi mayiqeda ukumgwaza nakhona akakhalanga. Noma bebeka ibhikini bemgwaza ohlangothini nasezandleni enyaweni akakhalanga. Kodwa mayisukuma indoda nomkhonto ifika umgwaza
lithi iBhayibheli kwaphuma igazi kwaphuma namanzi still uJesu akakhalanga. Thina masihlatshwe yiva siyakhala, thina masihletshiwe siyakhala, thina masinganikezwanga uhlelo emasontweni siyakhala, thina masiphoxiwe siyakhala, thina masishayiwe siyakhala. Kodwa khona into engakazi izimkhalisi uJesu, ukushaywa nokubethelwa nokugwazwa wathula. Uthi Isaya wathula njengemvu phambi kwabagundi bayo. Sesiyathandaza uma ekhala, usekhaliswa ukuthi ingani uNkulunkulu. Siyakhumbula uma ethandaza kuJohn chapter 17 ngalusuku ekuthandazela lona usuku lwePhasika, ngakusasa ethandaza uthi Baba, uverse number 1 chapter 17, Baba ngikhazimulise ngenkazimulo enganginayo ngisekuwe. Into engikhalisayo ukuthi manje inkazimulo ayisekho. Manje lento engenza ngimemeze ithi Eloi, Eloi, ayisekho lenkazimulo. Lengubo Baba engigqokise yona, lengubo Baba enginikeze yona. Wambatha ingubo yehlabathi. Ngesikhathi kumnyama khona abantu ababeqhubeka nezono zabo, bethi ayisekuhlwile vele manje asenzeni imisebenzi yobumnyama. Kanti abazi ukuthi there is a man called Jesus. Chapter 14 John verse number 3 uthi nina seningcwelisiwe ngamazwi engawakhuluma kini. Hayi, la mazwi ayangcwelisana. Make wabamba la mazwi uwafake ngaphakathi bese uhamba ngawo la mazwi. Uthi ya ngiyabona impela ngishayiwe kodwa ngihamba ngala mazwi. Uyabona impela ngihletshiwe kodwa ngihamba ngala mazwi. Ngiyabona impela ngishayiwe kodwa ngihamba ngala mazwi. Ngiyabona impela kukhulunyiwe ngami kodwa ngihamba ngala mazwi. Athini la mazwi? Athi thina sesingcwelisiwe ngoba yangcwelisana la mazwi kaJesu. Make sakholwa uyiwo ngoba uJohana ukholwa yimi njengokusho kombhalo. Sibambe ukusho kombhalo. Abantu babamba ifayela lethu, walidabula ifayela lakho, ladatshula ifayela lakho. Bayeka abantu babamba ifayela lakho kodwa emazulwini ladatshulwa, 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 ladatshulwa. Hey, bayeke wena abakubalela ingane zakho owayithola ungakashadi, noma zingaba ubufakazi kodwa kholwa yizwi elithi singcwelisiwe. Asibhalele uPaul ngoba seKorinte chapter 5 verse 17 athi umuntu esekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Athi bheka okudala kudlulile, athi bheka sokuqala okusha. Mayethi olay wayeqala okusha kwasuka ubumnyama. Ingakho athi uJesu ozayo emva kwami akasoze. Awubhuti uthi akasoze, hayi akasoze, hayi metha akusoze. Uqinisekisile noma ngaba mnyama empilweni yakho kodwa bamba igama elithi akusoze kwaba mnyama. Athi ohlabelelayo akumnyama
uma ekhona izothi thatha yena umfake ngaphakathi kwekhaya ngoba make wafika noma ngabe kuthi izinto azenzeki kodwa kusoze kwaba mnyama uma ekhona. Kwazwakala kunyakaza umhlaba kwadideka izitha zabo bathi hey uthini lo muntu bathi abanye ubizwa u-Eliya. bathi ake sibone ukuthi lo Eliya uzoza ilamsi ngoba uma ekhuluma izitha ziyaconfuseka. Uma ekhuluma izitha ziyaconfuseka. Ayikwathi angisho namhlanje amazwi kaPaul athi ngithi I'm strong. Uthi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo ngoba uma siphela amandla yasiqinisa. Waqiniswa ingelosi emthandazweni ukuze thina uma sesisele nezwi lakhe kungasafiki ingelosi izosiqinisa kodwa sesiqiniswa nguye. Sisiyathandaza bazalwane, asikholwa amazwi akhe uma ethi Eloi lama sabakthani, Thixo wami ungishiye la. The umfana wami uma ehamba nami ngiyaqinisekisa ukuthi la engikhona uvikelekile. Ngiyaqinisekisa ukuthi la engikhona akathintwa yilutho. Uma elambile ukhala kuBaba, uma omile ukhala kuBaba, uma kukhona into ayisabayo ukhala kuBaba. Now nathi kwasekushintsha izinto, sekufanele sikhale kuBaba kodwa singazikhaleli thina ngamagama ethu kodwa sikhale ngelakho Jesu ngoba yonke into esasiyenzile thina yabalelwa kuye. Uma ebona kusuka inkazimulo ayembathiswe uBaba kwadingeka ukuthi ayigumule ingubo yenkazimulo kodwa agqoke ingubo yehlazo mfundisi, ihlazo engalenzanga kodwa ihlazo elenziwe yimi, ihlazo elenziwe nguwe ukuze ungabusabalelwa amacala onke abalelwe kuye. Ngicela sime ngezinyawo zethu. Sesikhathini la khona ibandla seliwangabaza lamandla kaNkulunkulu ngoba uma ngesikhathi ekhuluma abanye bathi mnikezeni uvinika ngoba mhlawumbe womile uvinika ngizongena lapho kodwa uma beletha kuye konke babezitshela ukuthi mhlawumbe kuzokwehla uEliya lo ambizayo amsindise kodwa basibebuka bethi uma nawe wasindisa abanye sisindise. Funa sithandaze namhlanje siphakamise izandla zethu. Uthu obhala umhlabeleli wecilongo uthi sengiyamethemba loyo owafa eCalvary, wafa ngenxa yami, athi igazi lemhlatshelo hey ngoba konke ayekwenza
wayengazenzeli kodwa wayenzela thina. Fisa namhlanje ake sithandaze kube ilona loyo uthi uNkulunkulu ngifuna ukuya kuwe, ngingasayimbethe lento abantu abathi ngiyembethe, kodwa ngembathe inkazimulo yakho. Ngoba meqhubeka nomthandazo wakhe uJesu uthi Baba laba ngibazisile igama lakho, bese thi bagcine ezweni noma izwe lingabathandanga nabo ngeke libathande kodwa bagcine ezweni. Cela sikhuleke Baba, unguThixo onamandla, wamemeza umemezela thina. Sasilele emakhaya senza imisebenzi yezono zethu, kodwa izwi lakho wamemeza ngalo lasusa ingubo yehlazo kithi. Oshanama azedekho. Siyabonga uNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu obonakalisa ukusithanda kwakho. Wena ongayigodlanga eyakho indodana kodwa wasipha konke kanye nayo.